Ngempela ngempela umngcwabo unjani nje lo nkosi yami? Hayi mina ngaze ngiwubone. Lo singathi ngisho ukudla. Ngisho ujuice nje nawo. Ngisho amanzi. Ngiwubone udlula ngisho uze kithi. Kanti banjani abantu balapha? Sebengaze behlehlisa umngcwabo. Hawu. Nanini nje kuyohlihla umngcwabo. Mina ngiyaqala ngikuzwa Ibhadi. ngayo. Uthathile kodwa Uzomiswa ibhadi. kanjani-ke ngaso? Inama angazi nkosi yami ukuthi uzomiswa kanjani ngale ndaba. Bese ngizwele ukuthi nakabuthelezi kushonile. Hawu Ha. ngempela. Ngempela sothi sodla khona. Kungcwatshwa phela nini manje. khona? Angazi ngisazohamba Hayi bo, ngiyolalela. Mhlawumbe umuntu uyodla-ke khona. Sodla Njena umngcwabo nje. Hawu. Oh mama. Yebo sisi njani? Nikhuluma ngomngcwabo la ekhaya? Hayi omunye nje omunye nje. Omunye nje umngcwabo. Yena izela ekhaya vele uthi nihle baba qala ekhaya. Awu nkosi yami. Uxolo nkosi yami. Hawu mama wathi banendaba. Awu kodwa nawe sasiphela ngisho ukudla. Sikuthathe phi thina ngisho Ujuice nje wodwa. Ifusion. Abathenga ngathi ukudla ngithi ukuthi umngcwabo awukho uhlehlisiwe. Sizokuthatha manje ukudla sothi simnike. Awusho. Angazi kunezimpi guys bathathe Izana. ngizonitshela ukuthi umngcwabo uzoba nini kahle kahle mina. Usazophinda Umngcwabo onjani Sizodla kodwa ohlehlisiwe lo lo ngempela? uzophinde wenziwe futhi. Angifuni phela sesiyise le Ngizonitshela mina futhi mhlawumbe usawabikho nje futhi. Ingubo yami ngiyigqokile thina ngani. Sengizogqoka Size sangena ey'tolo thina. kodwa amakhelwane. Ngisho amanzi nje Phela nkosi yami. Hawu ukuhlupheka kodwa lokhu. Awumfana Khumalo. Yenza nje. Ha, wangiziba. Khuluma nawe. Anti awuzwana. Ngithi kwenze njani? Wahlala wacabanga nje. Bafushola ukuthi zonke lezi zinto ezenzeka la emagcineni akukho imali. Ushola ukuthi awuboni nje into encane nje wena. Ayikho into angayiboni mina. Wena vele omncane usemncane awafika izinto ezincane into eziningi. Wena usho ungabuthi abafana bakaButhelezi abenza yonke into le. Inkinga phela nibhizi lokho nisola abafana bakaButhelezi. Benzeni abafana bakaButhelezi? Lalela. Lalela. Ngoba ngisho sasemncane kule nto. Uyakhumbula ukuthi lo mfana lo wakaButhelezi lo sifisa wadutshwa lapha. Sathi umzimba wakhe sawufihla. Usho ukuthi awubuthi bayakhokhisa nabo manje. Manje iyothiwani lento baba? Uleka. Angithi lapho siphethe usomdala ke manje, usomdala nawe. Ya. Sizoyilungisa thina. Hala we baba, usho umuphi usisi wami umdala ngoba kuno nobuhle. Losh othe uphapha kancane base kuba khona lo osuka le eSwatini uthiwa uLady J. Ushela impela lo waseSwatini lo suka leSwatini. Mana uyamthemba lo muntu. Leka. Ngqondo ngqondo. Nithi nihambe nithi abantu ongqondo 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 ongqondo. Nizonithathela imoto nje. Oh, sikhothe nithi Buka, yazi na uhambe ungathi uzofazi inkinga manje. Ngwelo lapha. Hawu, hamba, hawu. Hamba ekhaya. hayi. Lesi somdala. Yebo Fozi. Hey. Baba. Aha. Yini le beyenteka lapha itolo? Ungangichazela mhlampe kangconywana. Nami lokho kwaze ngumangela kodwa nathi usahle lento. Ila ngafana bakaButhelezi. Mani, lihlahla liyantshontsha. Hayi katshontsha ihlahla ngiyaze ngize ngiqala nqabo. Phela ngithi ke thina sathatha isidumbu sabo lapha salijutsha umphakathi sidubula umphakathi wakubo lo Sifiso. Isidumbu sabo sifihla. Manje bona ke abakhonanga ukunakuzana. Base bethi ngcono ukuthi tshontshe ihlahla yethi ke ngcono. Uyabona abafana bakithi ayizenja mlethe la nangu ushaye uzofikela mina ingane hayi madoda madoda muhle kodwa ngizolala kwaba Hamba nawe. Wazodana into ozoyiphosa la kujantshi mfethu. nakodwa bayisibuyela Madoda thula umsebenzi. nakho-ke Sikuthathe leli siligcine ukuze nawe phela bebuyise umzimba kababa. Abasebenzi kanti lapho. Right. Ubani ozodlala ezodlala la yalo nawe shuthi. Lithathwa wena. Ukuba yimina, ukuba yimina. Lithathwa wena. Mina mina yabona la emqondweni wami. Nginama-levels mfowethu yabona. Kungakuhle wena bafo mangase ukuthi leli hlehlo lihambe nomfoka abantu mfokaxulu. Uyabona weGumtree ngoba thina singabantu bokuqala bazosolwa uyabona ngithi le nto mfethu. Uzokusiza ukuthi mfethu uthathe lo muntu mfethu. Hayi ngimamele ngihlupha mina ebusuku. Gumtree mfethu wena mfethu wena wathi wena unobunyanga wena. Wathi wena unesiphiwo. Lapho ngizokhuluma ngamuqondo uyabona. Thatha le nto mfethu kuyaphileka. WeGumtree ake ngithi mina kuwe izobuya. Umfana wakithi baba bazulazula naye ejantshi. Akukho kona. Bazamani laba fana laba kahle kahle? Abafana laba kahle. Bazama ukupheya. Phela Phela ngithi le nto lena isuka kude. mhlambe ungangithi gaga kancane. Ngoba nguwe ngizokutshela. Le nto isuka ngenxa yamantombazane. Le ngane amagabha hlezi ngiyishiya lapha ekhaya. Yima-ke. Uconza ukungitshela ukuthi lihlahla lintshontshwa ngenxa yokuthi kahle kahle umfowethu ufa ngenxa yokuthi wena uba ngintombatana baba. Beyento kanje. Akube yikhindi Lo mfana lo baba. awathi ubhubesi abuthelezi. Wamithisa ingane. Waqeda ingane wayishiya. Yimuphi ubhubesi lo? Ubhubesi lo okufuya lo ukuthi usuke eGwanda usuka la eRichards Bay. Oh, ngiyakubona lo. Lo senza ibhoza nje abafana abahubula umdala. Oh, ngiyambona lo. Waya le usebuya ngelana ngithathandana naye. Manje na usebuya uzogana ingane, ingane ayisafuni. Yabo lona abaleka. Kahle bafo, umfowethu ufele wena. Uthi ufele mina. Bafo kumele usebenze kanzima. Ingakho ngibize wena kanje. Ufuna ungisize kule. Iphi yona leyo ntombazane? Ikhona lapha endlini. Wesiyadlala. Uyabona uyabona webaba umsebenzi wayizolo. Uyabona umsebenzi wayizolo. Awukaze wasebenza na usebenzile loya webaba. Thina bakasebenzi. Uyibonile into akade ngenza. Manje ngaphela ifana. Engani phela wena ngiyakubona ukuthi ulele uyabo. Ulele and futhi awufuni ukupheka uphuthu phela ngibothi kungcono futhi uthathe lezi zinto lezi uhambe oyishisa phela. Uyabona? Ukuze ukwazi ukuthi phela sicela ubufakazi. Webafo khona into exakayo mina la. Wenze njalo uhlala uxakeka. Izolo phela lapha bafo yimi lo. Angithi ngiyalala ngo-7. Angithi uyazi. Angilala nezinkukhu wena. Ya, ngilalile ngo-7, ngiyavuka ngo-9. Into exakayo nginqunu. Ha, Yabona? And sengilele ngendlela engingayitholi kahle. Zona ngathi yilo leli hlahla. Awukwazi phela ukuthi ihlahla wena futhi ungitshethise liyakuhlukumeza kodwa umuntu uhambe nalo aka aka aka. UGumtree bese akafika namhlanje akazeze iqala. Yebo. Awu baba. Hayi kuleka ikhona into engizoyithola mina ukuthi ugeze uyabona? Wethu mina ngazi inyanga lapho ingquthu. Angitsheli ngoGumtree mina ngazi inyanga ngquthu. Ukuthi ugeze mfethu kuba kuyona into enkulu uthi waqa waqa. Akuyona into enkulu, khululeka baba ngisho ukusuza mina manje angisakwazi ukuyibamba. Awu baba. 2 hours. Ima kahle phela, ima kahle phela ngaze phela ukuthi awusakwazi ukuyibamba uyozokunika enye into lana. Phela baba ngoba ngimile la. Ngizama ukuhlonipha. Bafo. Bafo bafo yini enukayo? Hayi akumele. Wazi ukuthini ngizokhiyela endlini lalo ngeke kuzophumela ngifuna ukuthi uphumela endlini siyibhekile into enuka la uzobona ngokujwayela amasimba la. Oh, vele uyaphi manje nezikhwama? Awu. Shiya unyawo vele kahle. Webafo. Sengikhohlwe ukukutshela phela. Ya, sengikhohlwe ukukutshela. Ndoda. Hawu kahle sesibheke. Hayi hayi hayi. Ngizodinga ukuthi ngizodinga ukuthi njengamanje mfowethu uma uqeda ukushisa lezi zinto lezi mfowethu uzame indlela ukuthi ukline yabo la ekhaya. Mina ngathi ngizobuya ntambama. Ngisafuna ukujiya kuphi lapha kwaKhumalo. Hey wena lalela, lalela. Ngithe uma ngihlangana namhlanje noNokuthula. Uyazi wangitshela ey'nhlambini zamehlo uyazibona ihande lokuthola mfowethu. Mina ngihlamba ngayo yonke indlela ukuthi lo muntu ngimbuyise back kumina. Ngiyabona lo muntu mfowethu uyaqhubeka uyangitshela ukuthi akangifuni. Njengamanye amazwi mfowethu usezangitshela ngesiNgisi athi na don't like you. Don't like you baba. Wathini wena? Hawu asami ngithi I like you mina. Wathini? Awu bafuna ngizophinda kutshela ukuthi uthe don't like you angithe ngayithandi leyo. Aseke Phela u don't like into ongayifuni ukuthi uthi akangifuni phela bafo. Bafuna kodwa ngibona ukuthi wena mhlawumbe lento ozama ukuthi igeze mina iqale igeze wena. Hayi lutho bafo sengiright wena nokuthula yabo kodwa into engifuna ukuyenza ngifuna ukuhlukumeza laba bafana bakaKhumalo ngihlukumeze nothando labo. Phela bafo kuzomele isidumbu sikabafo gcine sibuyile la ekhaya. Njengamanje ngizohamba ngiye kulo mfo wakho manje ngimtshele ukuthi ukuze bethule leli hlahla kuzomele abuyise isidumbu sasekhaya uyabona? Uzosibuyisa ngayiphi indlela komele sithole iqhude phela lapho esoba khona sobabili. Nobabili. Sobabili bafo. Bafo kuzophila. Lutho kwakwashaya bani loya nokwashaya bani loya bafo. Washaya ngophafu ke wempama i-30 mate. Mana bafo, mana bafo, uyabona ukuthi ama-levels phakathi kwami nawe ayashiyana ngithi. Okay. Ngakho-ke bafo, uzodinga ukuthi wenze lento engithe ngixhopha mani. Ngizama ukufutha nge-perfume la endlini. Hawu ndoda yamadoda. Uyazi. Hayi kaphilele. Hayi sibonga ukuthi umsebenzi wakho impela uphumelele ndoda. Nawe uyibonele vele la ukuthi kushaya amanzi vele bede sikhulume ngawo. Into ebengifuna ukuyisho nje lana ndoda ukuthi kahle kahle nawe uyibonele ukuthi abafana baButhelezi nabaKhumalo vele bevele kuyibona vele abashayisanayo kuze kuvele zonke nje lezi gameko ibona vele. Ya, and mina okunye ukuthi vele bengingasebenzelani nje nabafana baKhumalo benginokubaphetha nje kancane ngithi ngithole ucwaningo ngalento. Manje ngithi ngiya-check-a ngiyabona ukuthi hhayi labafana bayashayisana vele ngamakhanda abazwani nje ngokusidala. Kanti lokho koButhelezi hhayi kunokuthi kuyangikweleta nje bekuwubapheja kwami bangikweleti sengibonile ukuthi vele kunokuxabana okukhona kule mindeni emibili. Ngithola ukuthi uyangizwa ngisho njalo. Ya, Yazi nkosazane ngempela umsebenzi wakho uyancomeka. Kahle kahle udeserve nje isicoco salomsebenzi osuwenzile. Nami sengiyibonele ngamehlo. Qhubeka njalo wenze umsebenzi okuncomekayo. Sobonana sobonana ngelinye izayo ndoda yamadoda. Siyosala kahle. Usungaphela amandla, usungaphela umoya, usungaphela amandla, usungaphela umoya. Ngoba sempini, thina sempini, thina sempini, sempini ngoba thina sempini, thina sempini, sempini ngoba thina sempini. Usungaphela amandla, ngoba sempini.